Siyolala egameni likaJesu. Glory to Jesus. Uyazi bazalwane, ngiyacela ukukhumbuza lokho ngoba nina abaningi benu ningapha ko-KZN futhi ningapha ko-Eastern Cape. Fani nathi thina siseMpumalanga, siseGauteng. Kuyinhlanhla ukukhonza uJesu bese uba sendaweni la khonzeka khona. Nangizozalana. Kuyinhlanhla ngoba kungumusa ongaphezulu kwemusa ukuthi ukhonza uJesu la akhonzeka khona. Sanibona egameni likaJesu. Awusanibona egameni likaJesu. Amen. Because kulezi insuku uJesu uyakhonzwa kodwa la angakhonzeki khona. Nangizozalana. Amen. And abantu bagcwale kodwa uthola ukuthi uJesu akekho kuleyo ndawo. Kungumusa ukuthi ube musha ufane nami bese ukhonza lapho uJesu ekhona khona. Sanibona egameni likaJesu. Amen. It's just a matter of time, but God will bless you. But okubaluleke kakhulu yilokhu uJesu atshela uPeter nabanye abafundi, ningajabuleli ukuthi amadimoni ayelalela, kodwa jabulelani ukuthi amagama enu alotshiwe encwadini yophila. Amaphili kanje bazalwane eGoli, amaphili ngaso agcwele abantu so. Hallelujah. Awana nkulunkulu. And kubuhlungu because moke wamtest uNkulunkulu wafika endaweni angekho kuyo. Kubuhlungu bona abantu begcwele bengana uNkulunkulu. Sanibona egameni likaJesu. Awuna ngizozalana. Ikhona into nje ethi kimi just for 1 minute. Sike nje sithandaze ubaba egameni likaJesu. Just for 1 minute when God bless. Sifunda le verse 1 minute. Ukuthi in these days ukwazi ukudonsa abantu from different provinces engabadonsi ngenyoka yaseMozambique ebadonsa ngayo uKristu owafana kuyinhlanhla mhlawumbe ikhathini zabo babubheka kwangajwayeleki. But these days kancane uthola indoda egcwalisa itende ikwethe uNkulunkulu. Sanibona baphethe izinto baba namabhande bafaka intambo bafaka amasesh bafaka iphanda bayifake lapho kodwa ukuthi nibe sendaweni la nigcwele khona uNkulunkulu wakhona uNkulunkulu ungumusa. Sanibona egameni likaJesu. Sanibona ngikusho lokubazana ngoba nginofakazi walento engikhuluma ngayo. I risk my life one day. I'm just a young person as well. I'm just young, very young person, very young. Not just ukuthi nginesihosha. I'm very young. Glory to Jesus. I risk my life one day. Ngashiya abafundi beshumayela kaNdebele. Sibeke itende. Ngahamba ngoshumayela eLimpopo. Uma ngifika, mangikade kushumayela, I meet another man. And this man kade ngithanda kakhulu. Uma sengiyophatha ibandla Springs, he gave me an opportunity ukuthi ngiyoshumayela eGiyani. And then I went to preach eGiyani. Uma ngifika bazalwane, hey, ngicokele story noma ngani. Sendele. Ngiyithanda indawo. Uma ngifika bazalwane, ngiyehlela inkingi. Mangithathe ngibashenjela inkingi. Ngiyehla, ngiyothenga airtime so that I can tell the pastor engizebuye ukuthi sengifikile. Ngithola indiya, yabona indiya anginawo ngapha. Thina sinawo ngapha. Indiya. Uma ngizothenga kumele indoda ubani obabuka umvama usangizathisi angifunda wamanje lo ususindisiwe khona lo ungasindiswa. Uyamkhumbula lo baba emfishana bathi umshwayo bangishaya lo wena uyamkhumbula loyo wangathi ubaba ufana naye egqokiswa kwakhe impela wafika nje akanamazinyo ngempela naye la wafika washo ngelanguage yesitsongo wathi welcome to the home of witches. Wathi ngiyakwamukela
ekhaya labathakathi esho ngelanguage yakhe kwabonakala ukuthi I understand wayesesho English what welcome to the home of wishes. Amen. Mayiqeda uvela wahamba then namangazi saqala ukubona ngaqala ukufika la inyawo zami zaqala ukunyathela kule ndawo ngabuzwa my friend anginabo ngapha khona manje uyabuya ngalo Pakistan sibabiza khona now my friend what my friend where are you coming from? I said sir I'm coming from Sekunda. What my brother I beg you with all my heart go back to your city. Uyela ezweni if you don't have money I'll give you. Amen. Washo and then what is wrong? There is no way this man speak. Then ngalale. And ngendlela ivese ngayo kuwe kunemi ngithumela la. Go back. My friend give me a time. Angazi umuntu. Futhi angifuni ukukhuluma ngayo. Wangeze ethi angifuni umfundisi. Ngafika ekhaya ngoba right John kwenza. Sahlezi nje ubona bamisimi ngosafika endaweni. Bamisimi hayi seyahlambuluka hayi. Hey man ngihlale nomunye umfowethu ufishane nje. Okushaya ngani ngami. Kodwa semdala. Uthi welcome to the home of witches. Wavula umfundisi ayibhali kuselela. Singaze qhubeke. Mathi kanti what is about this man? That even pastors they fear this man. I am a young person to do that. And then after that, savumela ukuthi sizoba khona emhlabeni. Yaba khona nambele, yabe wethe. Yafika le ndoda kusasatshela ichorus. Kathi abashayithi ngingani. Bashaye ngiyashesha nje ngiyashesha. Chorus lapha ngiyashesha. Kunani into khona, ngayithanda nje nawe. Ngiyashesha. Nathi ngisajabulile nami ngisashesha ngiyithanda. Yesingena lento emfishane. Ngiyangena sala phakathi nendawo kwabantu. Eyihlale nje yathu. Wow, ngezwe ukuthi shit atmosphere. Abantu sebenovala isekho le yathi. Wathi nje sahlabelela lo wechorus. Yovela phakama le ndoda. Yasho ngisinzayo. Yathi la phakama intende. Landizi intende. uNkulunkulu wenza isimanga sodwa phakathi kwaleyo nto. Wayeka amapholo emini. Nogesu sakala. Ngathi abantu bangalinda le ndoda le engizeni. Ingitshela ukuthi ngiyoshumayela zoyikini. Ngayivela ngayisukumela. Mina ngiyabona ngizomhlabelela basa angihlabelela. Ngizohlabelela esukweni ngina zoletha ngokwami. Amen. Ngafika ke. Ngabingelela sicela ngathi uzotumi. Masala I preached the first day. I preached the second day. On the second day God said don't sleep. Umala. Mango. Umala. Pray sathandaza ngashanyelwa unkosikazi ngomfundisi sathandaza. Ayenzani basala. Ekusengala ngosefeke. Yabuye nemvuselelo wathi ukushumayela ngoJohn 3:16. Unkulunkulu wathanda ngizwa indodana yakhe. Yavele yaphazamisa inkonzo le ndoda sekuyi-open air manje akusasiyidede ende sibhuqile nithi lambili angisathemba ukuthemba themba namapholo ami anganyazanga yavele yasukuma le ndoda yaphazamisa inkonzo athi ima kancane isikhuluma ngesiZulu ima kancane umuntu onjengami angasindiswa na manje ayivala inkonzo sakenyini samele sikhuluma savala keyboard siyathandaza manje. Wavela mayifika phambili is the first time when abantu besukuma bese athakhola bonke bese phambili bafike bambula uJesu wathi ukuthi istronghold sale ndawo ile ndoda yiye ngempela ndawo. Then personally my point is not there. My point is that when I went back endlini kaBishop the one that ongizela ukuthi ngiyoshumayela ngifika ngikhathele then I slept as of there. Njengoba umuntu basathi bathi ayilala kahle khuleka. They are very rich those people. Very rich. Allah. Uma ngilaba kwaphakama inyoka. Ouches. Engathi izongikhala. Kodwa manje ilimele la ekhaya. Njoba ilimele engayisakhona ukufika kimi. Uma ngiphaphama indoda ime phambi kwami ngibhekile. Ithi kimi wazi wayilimazi inyoka yami. Wazothi njani?
I risked my life going to Guyana and preach. Yet Shumaela, nendoda enenyoka. Oh Jesus. Ngifuna sithanda zemsho. Kulo sigcinele. Kulo sibusisela yena. Ukuthi lead such a crowd kodwa usebenzisa uNkulunkulu. Yasazalane. Ngathula ngifike la ngoJuly. Ngathinteke inhliziyo. Ngiyafisa la ekhaya bazalwane ukubuya nje ngiyazama ukushumayela. Ngizodla lento kaNkulunkulu. Ngiyiko impumalanga yamdinga uNkulunkulu. Yamdinga ngempela bazalwane. Ngizokuchaza bazalwane ukuthi ngoba ngitshela le story ukuthi amadoda ngaphandle awasindwe kancane. Yebo. Futhi lokho engikubonayo akusinjo ngoba ngicabanga unenhlanhla ngempela ukuthi ula ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Usemseni. Haleluya. Mina bazalwane, athandaza. Khona nkosikazi nami bafoto. Khona umfoto osiphethe bandleni nami thina sasincane kangaka. Sathandaza ngabanikeza amagama bathi ngifuna ukuba ngokosini. Abanikeza 1 2 3 sathandaza. Sabathandaza. Yebo sathandaza. uNkulunkulu sabona imbono, njengoba hlala sabona imbono. Kodwa lokho la yathu uNkulunkulu athi lo. Yeke Father you. Through ubaba uMagema. Samema ubaba uBishop. Amen. Uyazi ngimema. Awuzwele ngangamasosha. Angimema ngento ethi ngifuna confirm ukuthi lo msebenzi uyiwe yini noma kuseyiwe ebudaleni bakhe. Ukuze ngingagijibelezi obathi ngiright ematendeni. Hayi imphethe bakhe. Bantu bazalwane on Sunday nalonkosikazi wami. Sasinile phambili wasibiza phambili. Neshwa nisaleke nkosini. Nkosi uJesu. uNkulunkulu wangiyeza ubaba kodwa engekho phakathi kwalabo engibacebile. Futhi sabona. Ngikubona njengomusa ukuba la. Angazi ubona kanjani. Kungumusa ukuthi mhlawumbe ikafiki lezinto esinazo eGoli lakini. Kodwa ngale kubi ngendlela ongazange ngicabanga. Ishumayela into dijuluke kanti uNkulunkulu akekho kuye. Isithinta kanti sifake into amantombazana isithandazele. Ithi in the name of Jesus. Kodwa kulo name of Jesus. Masiqeda simbolana namantombazana. Bayazi noma kufika bazotshela into efikile. Yafika shumayela. Kanti ngeke shumayela yathandazela abantu. Lo mfana emthandazela uboshiwe namhlanje. Because he raped a 9 years young girl. Yekade shumayela naye. Wathi isandla esibona. Esithi in the name of Jesus. Yet simfakela umoya weswa. Awusembonani bazalwane kamela. Bona ngizwa lento ezamuyichaza bazalwane. Ngizwa lento ezamuyichaza. Yebo bazalwane. Usho yena uJesu. Bambuza bathi kushona. Bathi awusinikeza amasayi. Lokuthi mawubuya ngoba sesiyabona ukuthi ilanga ulazi. Kodwa nje awusipa amasayi. Yizi isayi loqala ithini. Ithi ngesingisi angakuzongisiza lesizulu. Ukuthi ngikwazi ukulisho kahle. Ithi take it that no man deceive you. Qaphelani uba ningakhofuzwa. Bese lithi yizwa ngoba abaningi bazofika egameni lami. Bakhohlisa abaningi. Leli gama uboliqaphela khona abalibiza bekhohlisa. Khona belibiza besingisi. Uyinhlanhla uthola umuntu elibiza kanti yasingisi. Ufuna sithandaze bazalwane. Senza umuntu kaNkulunkulu. uNkulunkulu asigcinele yona. uNkulunkulu asibusisele yona. uNkulunkulu amena kuyo kulezi insuku. Sama just for 1 minute bazalwane. Sine nginyawo.